Uzalwa ngomuphi unyaka? Uzalwa ngo-2015. Okay. Yebo. Meqeda melulwa kushuthi ingane mikhula iyakhahlela vele idlale. Midlala ingane kushuthi angazi kushuthi khona la wakuthinteka khona imikhahlela ngoba ukhonkolo vele wawuphezulu. So ithe ngabona lokhu kuvuvukala. Ithi imikhala kuvuvukale. Nganganaka ngazitshela ukuthi hayi kushuthi angazi ukuthi kwenzekeni. Ngabona ivuvukala nje ngaya ngibona ukuthi hayi iyavuvukala ingane. Uvuvukala kephi ma? Kuvuvukala la ngaphambili ezikhwameni zamatapile. Okay, yes. Yebo. Ngithe mengiya esibhedlela kuyi-appointment yakhe ngafika ngayireporta. South Africa siyabingelela kuphi nakuphi lapha nikhona nibele umduduzo wamkhwanazi esivela kwenhlangano ebizwa ukuthi Thuleleni Organization. Namhlanje ke sinibingelela singapha eNanda, Newton C Matendeni la emva kwaseDube Village Mall elapha esikhona. Sizobona umntwana omncane uNananyezi sibiziwe ke esikoleni sakhe lapha efunda khona kweNyama Primary School la endaweni ekhona la eNanda. Umntwana ke unesifo esicishe sifane nesikantando, ngizothi siyafana masicishe sifana. Umntwana uvuvukele ngaphambili uNananyezi, kodwa ke ukhona umntwana la nomama unayo ukhona la. Umama kuzochaza ukuthi ngabe yini kwenzakalani umntwana azabe nje. Sibonge kakhulu othisha bakho umntwana esikoleni ukuyibona basibizile abangagcinanga kuphela ngokukhombisa ukuthi ba othisha kuphela, iprofession bayibeka eceleni yabo base bekhombisa ukuba umzali enganeni, bakwazi babe concern ngendaba yokugula kwengane bebeyibona eklasini, ngoba ngathi nasesikoleni sigcina isihlekwa nabanye efunda nabo ayisakwazi nokuchama ikhuleke nabanye abantu efunda nabo because efuna manje linde bona basuke kuyima ekwazi ukuthi ichame. Kodwa ke umama ukhona la ozokwazi ukuthi achaze ukuthi ingane ngaze ibe nje kwenzakalani. Siyakubingelela ma kunjani ma? Yebo siyaphila futhi. Yebo, umama bani igama? Unokwanda Mabhedumani. Okay, kephi ma? Ngihlala eBhambayi. Yebo ma. Yebo. Kwenzakalani ma? Bhuti wami ingane yazalwa uqala kwayo lento le. Yaqala ingane yazalwa kahle kahle umuntu okhubazekile vele enyaweni. So yalulwa ke inyawo. Ithe melulwa inyawo beyifaka ukhonkolo wayo bugcina la phezulu ufika la. Uzalwa ngomuphi unyaka? Uzalwa ngo-2015. Okay. Yebo. Meqeda melulwa kushuthi ingane mikhula iyakhahlela vele idlale. Midlala ingane kushuthi angazi kushuthi khona la wakuthinteka khona imikhahlela ngoba ukhonkolo vele wawuphezulu. So ithe ngabona lokhu kuvuvukala. Ithi imikhala kuvuvukale. Nganganaka ngazitshela ukuthi hayi kushuthi angazi ukuthi kwenzekeni. Ngabona ivuvukala nje ngaya ngibona ukuthi hayi iyavuvukala ingane. Uvuvukala kephi ma? Kuvuvukala la ngaphambili ezikhwameni zamatapile. Okay, yes. Yebo. Ngithe mengiya esibhedlela kuyi-appointment yakhe ngafika ngayireporta esibhedlela behambe eKing Edward. Ngafike ngayireporta inkinga yengane. Bayi-attenda futhi base beyasho ukuthi bayehlisela ukhonkolo wayeka ukuba phezulu bafaka wagcina ezantsi basho ukuthi hayi shuthi ilinyazwa yiwona ukhonkolo. Bathe sebekufanele ahambe eAlbert Luthuli eyohlinzwa. Wahlinzwa inyawo wasehlinzwa khona la avuvukele khona because kwakusekuvuvukele sekungasayihlike manje. Uthe bamhlinza kokubili inyawo nakhona la alimele khona umntwana. Kwasho ukuthi the time esehlinziwe kwaqhubeka ngathi sengimisa ku check up ngafika kwasho ukuthi kuyaqhubeka akwehli. Babuye banikeze enye date yokuthi ngiphindele khona esibhedlela eAlbert ohlinzwa. Waphinda futhi wahlinzwa okwesibili. Uthe sekusho ukuthi lapho wahlinzwa wangabi nankinga ngagoduka naye ngaphinda nganikezwe appointment yokuyochecka futhi ukuthi kwamba kanjani. Mina ngangitshela ukuthi mhlambe kuzoba ngcono okwesibili. Ngazitshela ukuthi ayikushuthi kusavuvukele ngoba kusanesilonda. Hayi mebefika bathi ayiphelanga.
base bethi bazomhlinza ke enkabeni ke manje kodwa bathi uzolinda isikhashana ukuze akwazi aqala hile kuqala. Bahlinzani mabemhlinza mayini la behlinza? Bathi mina bebengichazela bathi bafike basike mase bedonsa leli thumbu leli kunembobe la ekhona efika ithumbu lilunguze kuyona esikhwameni. Okay. Kusho ukuthi bathi ama cells wakhe ayafail ukubamba. Okay. Yebo. So bazohlinza lapho ke bavale lapho leyo mbobo leyo. Yebo. So ngeke ngahlala ke kwaba ukuthi vele mekufanele yohlinzwa ke manje beba nenkinga ukuthi avela abe nomkhuhlane baqala bamcheck before bemhlinze bathola inkinga nje enganeni yagcina ingahlinzwanga ke ingane kwaba ukuthi nobaba wakho seyashona ngase kwaba ukuthi nama ngisenayo ke imali sekuyabheda ngahlala phansi ngagcina sengizama kubantu abantwini ke manje esintwini ngesintu nakhona futhi akakasizakala namanje kusasebenzisa izinto zesintu ngiyazama Nkosi yami ayikho indlela engingazami ngayo. Ngiyacela usizo ngiyacela ukusizakala ngiyathanda Nkosi yami. Kona nothisha bangisizile kudala bezama nabo ngendlela zabo. Nabanye ukuthi basizakala khona omunye nayo wayenengane nenkinga kodwa ayengekho njena ke yakhe. Kodwa wanikeza umuntu wasiza ingane yakhe naye yayinenkinga ukuthi yahlinzwa. Wanginika nakhona akuyafana akwenzakala lutho. Manje nengane ezinye nje lokhu yabo fika ikhala sometimes ukuthi usibanibani uthi mina ngikanje yabo nami ngigcine sengicasuka sengithetha uthola ukuthi mhlawumbe umuntu omdala uyakhuluma athi yindaba ingane ibenjena yabo bangasho ngendlela yokuthi kufanele mina mhlawumbe uthola ukuthi khona ingane khona phambi kwami athi umuntu indaba ingane ibekani yindaba wena khona nje osanda kunicasula yindaba yonamasenda amakhulu kangaka wena ngithi mina ayibo akuyona indlela ukuthi ukhulume uphambi kwayo ingane bekufuza ukuthi wena ubize mina ukhulume nami ungibuze ngoba ingane yami ungabuzi yona kanjena and uyabona manje uyenzela amahloni ingane lengane yagula bekufuza ukuthi nje bhuti wami angazi ngigcina senginolaka mebekhuluma ngalendlela abakhuluma ngayo. Ungakhali siswami. Nathi sizokuthandazisa uNkulunkulu alenze icebo ukwazi ukutholakala indlela engane ongasizakala ngayo manje esikoleni uthi uphatheka kanjani esikoleni? Hayi esikoleni bayam-understanda la bafunda nabo because othisha bayabakhuza. Babakhuza esikoleni since othisha bangibuza khona umunye uthisha wayemthisha wa grade 2 okuyena waqala ukubona akunakisisa ukuthi ingane kanje wangibiza ke wangibuza ngamchazela wase yasho ukuthi hayi kwakumele ukuthi ushilo kwasekuqaleni ufike uchaza ukuthi ingane nenkinga kanje ukuze sikwazi ukuyiprotecta kwezinye izingane. So nje esikoleni protected angifuna uqamba amanga bayamprotect othisha esikoleni akahlukumezeki akaze afike necomplain yasesikoleni. Okay, sebemhlinze kabili esibhedlela bemhlinza zona izikhwama lezi zakhe zobudoda. Yebo bhuti. Kodwa still namanje usizo abasho ukuthi selukhona bale kubehlinza nje bahlinza ngoba bethi bayamlungisa mhlawumbe bathi bayacheck. Bathi bayamlungisa basuke behlinza ngoba bethi bayamlungisa hayi ukuthi bayachecka baqale bamchecke bateste zonke izinto kumele bezitest ukuthi uright akana fever akana BP unjani uright bese beyamhlinza ke mebethola ukuthi uright. Unjani kusakhukhumala mase kumele ukhukhumala? Aqhubeke kwamanje kusamile angazi noma kusizwe ukuthi ngiphinde ngisebenzise nesinto yini kodwa kona kusavuvukela akuyiphambili akubuyele emuva futhi kuma indawonye nje. Okay, isikhwama kuphela itotolozi right? Right.
i-right Totolozi. Boy kunjani boy? Alright. Alright fan. Msukhala sule nyembezi boy. Kunjani la ngaphambili mfana ungasixoxela? Uzolithola usizo boy, msukhala mfana. Msukhala boy, uzolithola usizo. Msukhala boy, msukhala mfana. uNkulunkulu uzolenza icebo. Ezokabuhlungu. South Africa nakho ke sikuzela esikuphumela emakhaya. Yilo usizo lo njengoba niyibona njengane ekhala. Ngiyacabanga nje ukuthi unananiyeza ngithi ubuhlungu mhlawumbe sedlule kubona ukuhlukumezeka kontanga bakhe yebo. Ingane nayo ingasithanda ukuzibona inje. Ifisa nayo ukufana nezinye izingane ukuze ikwazi ukuthi iqhubeke iphile impilo enormal. Musukhala boy, thula boy, uzoba right mfana, ungakhali boy. Ungakhali ntwana, yebo. Yeza boy. Uzokuzamela usizo yazo. Yebo. Sokuzamela usizo, yebo. Okay. Ma angazi noma ngingathandi nje ukuthi ngiyenze ibe yinde kakhulu interview namakhaza, ngiyacabanga nomntwana olambile. Ungathanda ukushiya inamba yakho yocingo. Uthe ucingo onalo? Yebo anginalo kodwa ngitholakala usisi lo umakhelwane. Okay. Lo ngihamba naye. Uyena abaye bamfonele njengamanje ngoba ifoni ngisayilahlile. Manje nangu phela usaze waqhela la ngeke sishiye inamba yakhe singaphandle kwemvumo yakhe yabo. Lungeleke sebiyoza mhlawumbe ukuthi basithinteke thina kathweleni sikwazi ukuthi ke sibona ukuthi sikuthola kanjani ngoba nje ungenalo ucingo nje kuzofuneka ucingo sekuzame ukuthi ulithole ukuze makhono sizolivela ukwazi ukutholakala yabo. Yebo bhuti wami. Yebo. Ungathi nje kothisha esikole ngoba phela ibona abazamele ngempela ukuthi baze basithina sithuleleni. Yo ngiyabonga ngazi nokuthi ngathini. Ngiyabonga kakhulu kothisha basesikoleni. Ngiyabonga. Kwawayibona lenkinga yengane. Ngibonga kuyena kakhulu ngoba uyena wayisukumela wabahlanganisa othisha bangibiza bangibuza futhi banibuza kahle abakaze bengilwise ukuthi indaba mhlambe ngihleli ngithule bafike nje bakhuluma nami like ngiyadideka bhuti wami ngadideka ukuthi ngizothini nje angazi into mesaqondene nawe uyadideka ukuthi kumele uyilungise kanjani kodwa bayakwazi ukuhlala nami phansi bangitshela ukuthi hayi bekufanele ukuthi wena uzile esikoleni fika uchaze inkinga yengane siyazi singothisha ukuthi ingane inenkinga ukuze sikwazi ukuyivikela kwabanye ngoba thina babe uthi lo wangibiza wazitshela ukuthi mhlambe ilimele kade bedlala nabanye abanye babelokhu beyithethisa yini khipha lento oyifakile beyitshela ukuthi mhlambe ikhonto oyifakile kanti cha ayifakanga lutho ngase ngiyabachazela ngiyabonga kakhulu kothisha basesikoleni sakhe ngiyabonga kakhulu nanokungibekezelela ke ngingafiki ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngithatha isikhathi eside siba nenkinga sisebenze eMandiyeni India ungafikanga emsebenzini India lancikuselela bhuti wami ubuke wangafika ukuthiwa ngizothola omunye salisuhlala ngoba ufuna ukusebenza banga understand ukuthi unenkinga. Okay. Boy uzokwazi ukukhuluma ucela nje usizo uzokwazi ucela nje usizo ntwana uzokwazi Okay cela nje thana South Africa uyacela bangakwazi ukuthi bakusize South Africa ngicela bangakwazi ukungisiza ukuze ngiphile. Yebo boy phakame size mfana ungasaphi Khuluma nje ngoba ungathi uyadlala isikole udlala lapha ya. Khuluma boy Eish cela usizo boy cela South Africa ngicela ungakwazi ukungisiza. Yebo mfana
South Africa nangumntwana emncane ezindlela kunina ecela ke usizo ngane zakwethu. Siyacela ngane zakwethu nimuphe usizo, yebo. Kulowo ongavela mveli thile oyothunyelwa uNkulunkulu ikwazi ingane ukuthi isinde naye ibuyele esimeni njengezingane zonke. Ubusudlile esikoleni mfana? Usudlile? Oh, ngikuthengeleni mina. Ama-fried. Ama-fried. Hayi man, ama-fried. Khona 20 rand na 15 rand. 15 rand. Yo, adayisaphi? Ama-fried. Simbo. Mole mana mali la mshana. Ama-fried nani? Ne-drink. Ama-fried ne-drink. Kuzoba imalini ke sonke, uyakwazi ukubala wena uyafunda wena imalini sekonke awubali ngo. Bala. Imali green. Ikuyi, angiyazi. Imalini drink sekonke ama-fried. 13 rand. 15 rand. Malini ke hlanganisa ke ibala ngibone ukuthi uyakwazi ukuthola ukubala. Yeah. Friday 15 no 13 mali Bala phela boy. 28. 28 rand. Uzophuma la? Okay, mina ngempela. siyabonga malume. Yes. Hambe ukuthenga ama-fried ke ne-drink, yes. Ube right mfana. No, uzolithola usizo boy, yes. Okay. Hamba ukuthenga ama-fried akho kumakhaza manje othisha bakudedele ngemvume esikoleni bese uhamba uhlala endlini ungahlala emakhazeni ungaze ungene nomkhuhlane yeso. Uzoba right intwana. Okay, shala. Sesabangani nawe yazi? Okay. Siswami siyabonga makhe siyabonga. Ngiyabonga kakhulu nambhuti wami, ngiyabonga kakhulu ukuzikhathaza kwenu. Ngiyabonga. Yeah. Okay, ngiyacela nje usiphe nje ke ithuba sihlehle South Africa ke sizobona ukuthi responda kanjani lesimeni somntwana. Ye phambili sibone ukuthi usizo liyavela yini. No, South Africa siyabonga sicela ukuguqa la uphakameni nangane zakwethu. Ithemba silibeka kunina ke South Africa. Niyazi asilutho thina. Singabenu nje njengoba nje sibizwa ngapha nangapha namanje umntwana abasibezile esikoleni ekseni sathi asiphuthume khona. Asigcinileke namanje sisadlula futhi siya ngapha kaMashu nakhona sihambela inkinga enjengayo le kaMntwana noNtando nakhona baningi abantu abavelayo abakhala ngezimo ezikanjena nakhona sithe sisovela sobabona namhlanje. Siyabonga South Africa, siyabonga kakhulu, siyanithanda emakhaya nisale kahle.